The Genesis isiqalo. Inhlupho yami ayiqalanga izolo kepha yaqala ngesikhathi kufika uVan Riebeeck. Lalela. Ugogo nomkhulu bazalelwe emaplazini ngenkathi okhokho bami babesenga betshala kukhalisitweb nebhuzi emhlanu wabomholo wanele impuphu namazambane. Ngicela ukuthatha leli thuba ngibongela abanogogo nomkhulu abamaphoyisa nothisha. Mntaka baba ngalenkondlo ngiqhulula imizwa namaqiniso angilindele ukuthi uphawule lempilo enzima. Phela mina ngizalwa ugarden boy no-kitchen girl owabumholo ubulungela ukuthi sidle sivuke sesikolweni bona bazoya ngeinyawo ematohweni hlupheka ngiyakwesaba. Ischool fees angisasazi ngibongela uhulumeni wentando yeningi. Ngifunde kulezi izikolo zamahala imali yokukhera ngiyazi ngidla ukudla kwesikole nalapho ngisabonga yena uhulumeni wentando yeningi. Thina besingena u8 to 3 kodwa othisha bebesifundisa u9 to 12. Angani bebefundisa mebethanda nothisha kade efundisa ifirst period besimzonda sibhanka amaclass akhe. Angani sesiphelela amathemba into yamahala njalo ayinakwa. Besinganakwa ngisho seseqe esikolweni angani beseqa nabo othisha befonela kuma-private school ukuthi bezolanda iy'ngane zabo. Thina besiyinto yokugcina Monday to Friday bekutshalwa amazwi ey'nhliziyweni zethu basibize ngosikhotheni abancane. Bengelula inhlupheko yami ayiqalanga izolo kepha yaqala ngenkathi kufika uVan Riebeeck. Lapho okhokho bami babesenga emaplazini owabumholo kuwanele impuphu namazambane. Ngale nkondlo ngibongela abanokhokho abaphumelele nakubo bengelula ngishoda ngamapoint ukuthi ngingene enyuvesi kwalese ngutholile umfundazo bengelula ukushiya umagcina beyoqala esikolweni kube kumina ithemba labo lokugcina nakubo bengeke kuze kubelula. I, the spirit of togetherness, TE production, we do things as empire, imbu yamahlubi.